sabingelela umhlaba awu sisemakhosini lezi impempe njalo ziyasebenza lezi impempe lezi ziyasebenza lezi masithi kukhona into ethintekayo uma sithi sengithinta abanye futhi uma ngithi also ngisathinta abanye kunjalo oh nothi ngilibele ngiphansi ngisesigodlweni phela ngikwazi ukubaba kunjalo kusazoba njalo hayi manje ngithini yebo ngeke kuze kuhlale ku nje hayi namhlanje ngihleli nensizwa ke yaseJimistini umlaphi wendabuko iminyaka neminyaka ngihlezi ngimpeka kwaze kwafika ekhaya ukuthi fanele athungise nanti ijazi lamandla into engiyithanda ngoMahlombe lalela wena nawe sazoya kuMahlombe eJimistini into engiyithanda ngoMahlombe iyodwa uMahlombe uma uzofuna into ephezulu kuye ukunika idirection njalo akuthumele kwaMhlaba lengane athi ufike usho ukuthi uthunyelwe uMahlombe yeah uMahlombe akayizami into angayazi uMahlombe akayilaphi into angayazi umdala kimi Mahlombe kodwa indlela ngihlonipha ngayo bazalwane phela mina ngeke kancane njengolokho nje nginikhomba odokotela bami sebo dokotela laba esiphila nabo engibasizayo namhlanje bagila imanga empilweni zabantu ngogcobo lwala ekhaya manje angifuni umuntu abaleke ngiyenzela ukuthi weMahlombe noma seningibhampela asikadla senyama noma seningibhampela Mahlombe kodwa doctor isizwe nabantu bazi ukuthi wena ekhaya kini kwasikhala aha Angithi ziyafika lezo zimo manje ke ngifuna ubabingelela abantu ubabingelele ngoba ngiyenzela ukuthi baningi bekhuluma abantu bafuna ispecial egoli yebo Mkhulu manje ispecial solandela engizosenza sizobe siza kwakho yebo bingelela na abahlobo bethu usho ukuthi ubani usuka kuphi yeah kodwa ungabatshela imfihlo madoda imfihlo ikhulu bingelela Mahlombe manje bolise ke ngizawuthetha isiXhosa zawumixa ukuze abantu bandive bonke nakho ndingumsukweni ndiyinsizwa le ekhaya eLady Frey eXhoseni kusemaXhoseni ke apho ndizalwa khona ndaphehlelelwa ke kwaButhilezi kwaShenge kwasokalisa ngendifihle esigodini saseNquthu ngeke ngilibizeke igama kweSayoni lapho engathatha khona ukuhlambuluka kokuthandaza ngakhuphuka ndangena ebugqirheni angigqibanga ngenda xoka yonke into yazifikela kodwa kwafika iphupho langikhomba kwasigadla senyama ndandingakwazi ndazofika kwaDr 2+2 bathi isigadla senyama ndaba zabantu ziyakhulumisa makhuluma kwenzeke maqosha emfene kwaloku bembodla gogo logobile sempondo ngicabuza kukuzi namatshwele bathi ngumzimba unendleko isandla siyabusisa sambatha izulu nomhlaba bathi xa bethandaza bathi umbona pho wena ndithi ndimbona apha kum ndafika apha sigadla yekwa kunzima ngendifihle lonto andileqanga bucebi la kuwe yebo ngangizeke ndandikufuna kodwa ndandileqwa zinyoka ngisho imikhonto ngisho izibhamyo yonke into yo kwakunzima sigadla senyama yona into ke dala ukuthi nabantu ke xa befika nje basothilo ke dokotela ndiye ndithi into xa ningayazi kodwa ndibakhombe kwaMhlaba yalengana kwakhuba lulambo egcekeni kwaDr 2+2 ngithi uthuthu thunyelwe ndim andileqa imali ukuthi nditya abantu bafuna abantu baphile ufuna ukuthi ndiyabulela ngesigadla kodwa abantu bakufuna pha eJimistini khehla lam nam ndiyafuna imbali kuyovela pha ndikaloko ndisiza apha ukuyonyathela uyoshiya izibusiso bakubona abantu isigodlo masiphume uyonyathela naseLady Frey kodwa abantu lapha eJimistini ngo Jimistini nyeze eJimistini kusho yena uMahlombe Tsietsi ndiyayiviza zonke ndihlala ndibona kuma comment kaSigadla
ndibone zonke izizwe ndibone iPambrish kodwa ndithi Gauteng yonke ndiyayifuna eJimmiston ndizolanda isigodlo ndilandela abantu ukuthi baphile andilandelanga mna ndodwa xa uhamba inyanga nje bakuthi umzimba unendleko sihambela nabantu ukuthi baphile xa ndithatha apha ndifika ndiyolapha nina ngamandla elikhaya yabona ngiyabonga kakhulu yabona umzimba njengoba ngithi umzimba unendleko ayitolikwa lento umzimba wenyanga ukhandleka ubusuku nobusuku ucabanga ngempilo zabantu ucabanga ngezifo zabantu angiphathi khona mawuzothi eMahlombe uthi kube khona umuntu olike ayogula esimelaphayo uthi noma uhleli uthi ufuna ukulala khulume manje lento ngoba uyathetha awuhambe uthatha lo yamuthi uyathetha ngesixhobo uthathe lo yamuthi njengamanje uthathe lo yamuthi wenza ukuthi kuloya umzimba wami ngakho ngithi umzimba lo onendleko ngani ngoba ngikhandle kusuku nosuku inkinga zabantu engizaziyo nenye inkinga ongakazi uyazi uthi usuyizwe uyazi endoda engalala ulala nini ngoba ku3 uyatholakala kusebusuku kunini uyatholakala Mahlombe ukulala khehla into engingayazi futhi sekwaze kwabasegazini nomzimba wajwayela into engithanda kakhulu mina ukusiza abantu khehla ngoba nginakho ukuthi lesi siphiwo sokusiza abantu senza ukuthi kwawena wandelwe yizibusiso kunalento abantu abangayazi ukuthi njengoba singabelaphi nathi ibusiso siyazidinga njalo tata sayidinga ibusiso uzoyithola phi ke wena ibusiso uzoyithola ekwenzeni kwakho kahle ngokulapha lapha bakho manje ke ngithi mina eJimmiston siyeza weMahlombe awukubiza number yakho bayizwe la eJimmiston inumber yami Jimmiston ithi 063 815 1569 iphinde weMahlombe 063 815 1569 Jimmiston Gauteng nokufutshane Gauteng walala wasala manake Soweto angafika kuwo awu kuseduzane Mkhulu okay seduzane mina ndihamba 8 or 7 hours ukufika lapha umuntu angohlulwa kuhamba nje 45 minutes 30 minutes nangu Mahlombe cha bakithi weMahlombe awubizi number yakho Mahlombe bafike nithunyelwa yimi njalo isigadla senyama ngithi mina ukhona uMahlombe useJimmiston nizomthola kule number kanti nami ngiyeza kuseduza kukude ngiyeza nje kwaMahlombe sobe simise ispecial kuyobe kukubi kodwa kwamanje uma ufuna information noma ufuna ukwazi ngokuthi uMahlombe ungamthola kanjani noma ufisa umuntu wakasigadla uzawuthola kuMahlombe ngiyabonga ke Mahlombe asiqhubeke sithanda abantu iphiwe ke le ndoda iyayimisela ke le ndoda inothando ke nabantu hayi ke lothando luseceleni ke bakithi cha uthando lokulekelela abantu ezimpilweni zabo lalelani unyaka lo esikuwo ake sihlonipheni umhlaba sihlonipheni isizwe nikhumbule ukuthi kunabantu abangasifisela okuhle nikhumbule ukuthi abantu abasifisela okuhle abantu abafuna ukuzama ngendlela zabo bahlezi bagada ukuthi oMahlombe benzani o2 + 2 benzani kanti thini ingqondo yakho wena kulonyaka awubuza ingqondo yakho ukuthi ithini yona yenzo kwakho uhlukane nabantu ukuphumelela kunye Mkhulu Mahlombe khona uyinyanga yalapha eJimmiston asiphindile na 063 815 1569 mina ngiyathanda ngoba thina belaphi siyathandana okweqiniso siyakwazi ukuhlala sigaye lokho esingakwazi sithatha umuntu wase Eastern Cape siuhlanganise nowakamhlabelingane sithatha waseSwazini siuhlanganise nowaseGoli bese sakha into yinye ukuze abantu baphile bakithi niphathe kahle sizweni sonke bizi number sengizovalelisa 063 815 1569 kanti kuphi neJimmiston It's opposite nezonke kahle kahle ngisePambrish imelene neTsiyetsi ngakwamasango
xa ugqidike kwamasango etsietsi ufike kum. Ifoni yakhe isebenza malanga wonke. Isebenza malanga wonke le phone ayivalwa dokotela. Awu. Ayivalwa le phone. Usho ukuthi mangathi nje kusasa ngiyaku-interview ngifuna ukuqala kuwe namuhla ngakuthola. Ndiyafumaneka tata. Ibize le number ibalulekile. 063 815 1569. Usegoli kahle. Usegautini. Kodwa ningalibali ndisuke Eastern Cape ngwase Eastern Cape ngiqala uhlala eGoli ngo1995. Kodwa kanjalo ngoDisemba le difference ezafika ngisafuna ukuthi ubeke isigadla kuqala. Bantu bakithi ukwanda kwaliwa umthakathi. Ukubaluleka kwenu ukubaluleka kwethu. Impilo yakho yaziwa nguwe. Okudinga nguwe kwaziwa inhliziyo yakho. Sebekhulume bonke abakukhulumile. Sebekhulume konke. Okunye kwafika kuwe kwakuphazamisa kodwa hlala ethembeni. Angeke kuze kuhlale kunje. Yazi content ngayazi nakithi inkinga ziyafika singodokotela. Kodwa ngisho ukuthi angeke kuhlale kunje. Bande ezomuthi zababa zashuqula. Awukho kumuthi ongasebenzi. Uma wena umuthi ungakusebenzeli ngiyacela usondele sikuzame. Sikulwise nje kancane ukuthi udinga amanzi konke sizokwenzela khona ngoba inhloso ukuthi wena usiphakamise ukuthi wasizakala. Uyibhodi wena. Ngokusiza wena ngibhodile mina. Thandaza Mahlombe sivale. Siyabulela. Bayede Nkosini. Siyabulela. Sandla senkazimulo. Kunjani? Siyabulela makube njalo bonke abantu besalungisela ispecial saseJemisini uNkulunkulu ebabusise. Egameni lakhe. Besathatha phana besazama abancede nabafuna umsebenzi. Nabafuna abantwana abantu baxakekile kuneyinkinga ngeenkinga kulomhlaba. Nabantu abadivorce uNkulunkulu avale lezo nto ezenza ama divorce abantu bephelwa imisebenzi into yonke. Sithi makube ngumusa kunyaka 2024 sistopa yonke icase ephezulu komuntu sithethe ukuphila phezulu komuntu wonke siyacela singazenzeli kodwa sicela kwabaphansi xa sithetha ngabaphansi sicela edlozini sicela kuNkulunkulu ngoba ungumdali wezulu nomhlaba camakho Nkosi busisi yabo